Vi. Uzoyenzani vele le mali mayisingenile? Ma indaba yemali nje into yokugcina nje engicabangayo njengamanje. Ngiyakuthola ngani yami. Ngiyakuthola. Usho ukuthi izohlala ebhenki. Ibhenki ke bese lokho liyidonsela ngoba phela amabhenki manje awasayithayisela imali lokho edonsa. Wena ma ubona mhlawumbe ngenze njani ngayo? Ngane ngicabanga ukuthi mhlambe uyi-invest uyabona khona ama-investments engiye ngakubhekela wona lana ewozobona uyabona nje lena ithi 12.5 ngonyaka yayibona Ma ngiyayibona yonke lento ngikhuluma nama-investment amabhanoyi angikho interested mina kuyo yonke lento. Mani kulona ibhanoyi leli ngane yazi ngihlala phansi ngizokuchazela kahle yonke into. Ya ibhekeke yabona nje lengisho yaka 12.5 uyabona nje wena makenzeka ukuthi mhlambe nje kwesinye isikhathi kube no full stop ukuyikhuze nje imali akangeni nokungena ku account yami kodwa already wena usunama plans ngayo. Okay xolweni ngoba mina bengithi ngicabangela wena nengane yakho hayi ke xolweni. How? Ma ipolice ngathi singikhokhelile imali. Kuyokusiza ususondele. Ngicela ubuke le mali ma engenile uthi malini. Hayi ngani yami angikaze ngiyibone ngaka. Angikaze ngiyibone imali engaka. Bengani into ezithi imali engaka. Kusiyami ngani. Sinikhatha singana lapha. Hayi. Akusikudala. Zoyenzani la vele? Ish. Sibangixoshile endlini. Ngenxa yalama superstitions akhona. Ayiziphela umkhonyana ngimele abone umakoti. Antila ukho. Yeah. So, ngizolala khona la ekhaya. Uthi nje asicala umshado noSibongile ngawo. Ungashesha nje ufike udlule. Kanti kwenza ushada kuyona inhlanhla vele yanomba. Enjoy the moment yawo. Okay, perfect. Thank you. Nomalanga. Khona into bengisacela ukisho kuwena. Ngiyaxolisa ngayo yonke into kade yenzeka nje emavikini adlule. Ngicela ukuthi ungixolele. Bengayinhloso yami ukuzisa ubuhlungu. Sibongile, you have a golden heart. And because of that, yonke lento is in the past now. Kusho ukuthi sesingaqala ekhasini lisho. Angiboni ukuthi why not. Phela wena sesisuqalile manje. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Ungivule yonke into. Hello. Let's have some champagne. Sewamuhle. Ishanje. I can't wait ukuthi ubone sesihlamini ngokuphelele ke manje. Finally. Umakoti kumele abe nje usuku lakhe lomshado. Thank you. Ma. So, what do you think? Sawamukela kaDlamini. Thank you. Bafana ba? My father. Sorry kancane ngicela ukuphendula ucingo. Hello?
Ndoda. Yabona mose iglitche kanje. Yeah. Izinto senzeka. Ikuphi ndandathu? Yabona nje kufanele nje engabe uyiphathisa umfowenu. Oh, help yourself. Yeah, ndoda. Uyazi ukuthi kungani indandatho iyindingilizo. Ingoba yabona mfana wami. Lesiqalo osiqalayo namhlanje. Uyohambe naso uye kuphi egodini. Umshado mfana wami ngifuna ukutshela ukuthi awukho ngothando. Umshado uyasetshenzelwa kakhulu. Uyabekezela uma ngabe usemshadweni. Uyabona ndodana lezi ifungo ozoyithatha namhlanje. Lapho suke nenza isithembiso senu ninobabili ukuthi noma yini iziphi ivungu ezizayo kunina nizokwazi ukuzimela ngoba ngempela ndodana ingqinamba zizoba khona. Uma ngabe sezikhona ke ndodana kusho ukuthi ke sekufanele ke nawe phela ke ukhiphe indandatho uyilahlelele. Noma ke mase kuba khona izilingo sibekhwishizela phela la eduze kwakho mase ke nawe ubheka le eceleni wenze ngathi awubona. Cha ndodana kuzomela wena ulwe ndodana ngoba umshado awukho ngothando. Uyangizwa?